ezolweni usifundise wakuthandwa yinkosi womhlaba yehla moya yingcwele usifundisa wasezulwini usifundise wakuthandwa yinkosi womhlaba hlala nathi mduduziwe wethu usiqondise ezonweni usifundise ukuthandwa yinkosi hlala nathi mduduziwe wethu usiqondise ezonweni usifundise wakuthandwa yinkosi womhlaba. Sothobisana amakhanda apho sikhuleka asivale namehlo. Umthandazo wesabatha. Nkosi yongumbusi nenemandla wonke dala wezulu nomhlaba, sokusuku lwakho olungcwele olwangcoliswa nguwe kunezinye izinsuku, oliyinkomba yokuthi nguwe wadala izulu nomhlaba. Ezinye izinsuku wabazokudumisa wena, kepha lolu lwaba usuku lokukhonza wena ngobungcwele. Sihlambulule emkhululu wethu sibe ngcwele, ukuze ukukhonza kwethu lolu suku kwamukeleke kuwe. Siyacela uba usithethelele izono zethu nezokhokho bethu, usehlisele umoya ongcwele, uba usingcwelise ngalolo soko olungcwele, sibe kanye nabangcwele izikhonzi zakho phambi kwakho. Usiphe nengilosi yesabatha uba isiphilise, sisinde noma sinasifo sini. Siyacela uba usibheke, sikukhonze ngeqiniso. Amen. Ingakho masikhuleka sithi, Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla, sithethelela amacala ethu njengoba nathi asithethelela abanamacala kithi, ungasingenisi emlingweni kodwa sindise kubo, ngokuba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze ebhade. Amen. Sicela ukuhlutshulwa nguwe Jehova, usiphe amazwi azovela kuwe, siqine Nkosi kuwe, Nkosi khona njalo manje ebhade. Amen. Isikhumbuzo
Khumbula usuku lweSabatha ulingcwelise. Uqaphele okubukayo ngamehlo akho. Kungakungcolisi, kungabi ngakobe, kungabi ngokunengekayo. Qaphela ukukhulumayo ngalolu suku, kungabi ngokubi ozokungcolisa, ukukhubekisa, kepha kube ukubusisa nokwakha okuphilisayo. Amazwi okukhonza uJehova umenzi wezulu nomhlaba. Qaphela okulalelayo, kungakuthozisi okubi, uzongcolisa izindlebe zakho. Kodwa namiswa ngamazwi nendumiso kaJehova. Qaphela ukuthathayo nokuthintayo, kungawungcolisi umzimba wakho. Zithibe, uzithobe, uhlale ungcwele. Qaphela unyawo lwakho, ungahambi indlela zokufa. Khumbula ungenzi imisebenzi, uphumule ukhonze uJehova. Ukuze nengilosi yeSabatha ifike uzothi, ungayiconoli, ikumangalele, uthole isiqalekiso, kunesibusiso, ukufa kunokuphila. Jehova ungcwele, singathe usiqinise, usibiyele Nkosi ngokomsa wakho. Usiphe amazwi avela kuwe Nkosi, ukuba asiqinise, asikhulise singabantwana. Asiphe ukuhlakanipha Nkosi, asiphe ukuqonda izwi lomoya, asiphe ukuqonda izimfihlakalo zakho Jehova. Sikhanyisele Nkosi sihlale ebukhoneni bakho. Sikhonze ngegama elihle lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha, manje phade. Amen. Imini yeSabatha mayibe enhle kubangcwele. Amen. Ngibingelele izidalwa zonke zezulu. Ngibingelele umoya ongcwele. Ngibingelele izingilosi, ngibingelele izingilosi zenu, ngibingelele abangcwele, amagcotshwa nabagcotshwakazi. Ngithi ukuthula nomusa nothando neqiniso makwande ngoJehova nangofakazi ongcwele wakhe uJesu Kristu waseNazaretha manje phade. Amen. Nkosi usigubhaweni manje phade. Amen. Sibonga inkosi isipendolozile. Sibonga konke okwenzakalayo. Izimpi ziyathula, izimpi ziyaqala futhi u-Iran ngokuhlasela o-Lebanon. Kuyaleka. Simbonga uNkulunkulu wenathi, sibonga uNkulunkulu esenzele ithuba. Kunesihlabelelo esamasabatha sikuKristu esihlabelele lethi ngiyabonga ngisashiyelwe intuba. Okuyindawo okuyinto ebaluleke kakhulu. Umnyango usavuliwe, uvulele bonke abazosindiswa. Ngabe umpofu, ngabe u-orange, ngabe uyelo, ngabe ungwaqa, ngabe umthundu, ngabe umhlophe, ngabe elinye ibala. Bonke abantu bamenyelwe ukuba baphenduke, bamukele uJesu njengenkosi nomsindisi, bakholwe kuJehova, baphile impilo engcwele. Sibizelwe lakho. Namhlanje isihloko senkonzo namhlanje sithi injongo kaJehova ngephupho. Injongo kaJehova ngamaphupho. Injongo kaJehova ngamaphupho. Injongo kaJehova ngamaphupho. Injongo kaJehova ngamaphupho. Ngizofunda incwadi kaJoel. Joel 2. Umprofethi uJoel. Ake bathi abanye-ke uprofethi abancane waprofethi abakhulu. Mina I don't see uprofethi omkhulu nomprofethi omncane. Kodwa phela ngenzeka ukuhamba ngepace yakho nokuthi ubizelwe ngasiphi isikhathi nokuthi ufanele usebenze kangakanani. Kodwa nje kahle kwekhulu izinto zikaNkulunkulu, there is no limitation. Joel 2. Usuku lukaJehova. Usuku lukaJehova. Inde kodwa ngizozama ukuba ngifunde yonke. Usuku lukaJehova. Bethani icilongo eSiyoni, nihlabe umkhosi entabeni yami engcwele. Mabathuthumele bonke abakhe ezweni, ngokuba luyeza usuku lukaJehova, ngokuba lusondele, usuku lobumnyama nolowesigayigayi, ubusuku lwamafu nolobumnyama obukhulu, njengokusa kwenekwe ezintabeni,
abantu abaningi abanamandla abangazange babe ngabanjalo kwasendulo nabangasoze baba ngabanjalo emva kwabo kuze kube seminyakeni eyizinkulungwane ngezinkulungwane. Phambi kwabo kuyakudla umlilo, nasemva kwabo kushise ilangami. Izwe liphambi kwabo njengensimu yase-Edeni, nangasemva kwabo kuyihlane lencithakalo. Akukho okubabalekelayo. Isimo sabo sinjengesimo samahhashi, bagijima njengamahhashi, baqabashiya ngomsindo wezinqola eziqongweni zezintaba, njengokuchothoza kwelangabi lomlilo elidla amabibi, njengabantu abanamandla abahlelelwe ukulwa. Phambi kwabo abantu bayakuthuthumela. Bonke ubuso buyakuphaphatheka. Bagijima njengamaqhawe, bakhwele ezingangeni njengamadoda empi. Bahamba kube yilowo nalowo ngendlela yakhe, abaphambanisi izindlela zabo. Abahlohlolozani omunye nomunye, bahamba kube yilowo nalowo ngendlela yakhe. Baziphonsa phansi kwezikhali baziphosa phansi. Abahlohlolozani omunye nomunye, bahamba kube yilowo nalowo ngendlela yakhe. Baziphonsa phansi kwezikhali. Abakhawuli batheleka emzini, bagijima ogangeni. Bakhuphukela ezindlini, bangena ngamafasitela njengesela. Umhlaba uyazamazama phambi kwabo, amazulu ayathuthumela, ilanga nenyanga kuphenduka ubumnyama, nezinkanyezi zisusa ukukhanya kwazo. UJehova uzwakalisa izwi lakhe phambi kwempi yakhe, ngokuba ibandla lakhe likhulu kakhulu. Nowenza izwi lakhe unamandla, nowenza izwi lakhe unamandla. Yebo, usuku lukaJehova lukhulu, luyesabeka kakhulu. Ngubani ongaluthwala na? Kepha manje usho kanje uJehova: phendukelani kimi ngezinhliziyo zenu zonke, nangokuzila ukudla, nangokukhala, nangokulila. Nikebhule izinhliziyo zenu, hhayi izingubo zenu. Niphendukele kuJehova uNkulunkulu wenu, ngokuba yena unomusa, unobumnene, waphuza uthukuthela, unesihe esikhulu, uhawukela nomubi. Ngubani owaziyo uma engayikubuya, ahawukele, ashiye isibusiso emva kwakhe, kube ngumnikelo wempuphu nomnikelo wokuphuzwa kuJehova uNkulunkulu wenu na? Bethani icilongo eSiyoni, ligcwalise ukuzila ukudla. Nibize umhlangano, buthani abantu, nigcwalise ibandla. Niqoqe abadala, nibuthe izingane nabancelayo. Umyeni makaphume ekamelweni lakhe, nomakoti emgonqweni wakhe. Abaphristi, izikhonzi zikaJehova, babakhale phambi komphemo we-althari bathi, hawukela abantu bakho Jehova, unganikeli isabelo sakho sibe yinhlamba, ukuze abezizwe bababhinqe. Yini ukuba basho phakathi kwabo bathi, uphi uNkulunkulu wabo na? UJehova wayesehawukela izwe lakhe, wabahawukela abantu bakhe. UJehova waphendula wathi kubantu bakhe, bhekani, ngiyakunithumela amabele newayini namafutha, lisuthe ngakho.
ngingabe ngisanenza inhlamba phakathi kwabezizwe, ngiyakudedisela kude nani owasenyakatho, ngimxoshele ezweni elomileyo nelichithekeleyo. Ubuso bakhe bube ngasolwandle lwasempumalanga, umumva wakhe ube ngasolwandle lwasentshonalanga. Kukhuphuke ukunuka kwakhe, kunyuke iphunga lakhe elibi, ngokuba wenzile izinto ezinkulu. Ungesabi lizwe, jabula uthokoze, ngokuba uJehova wenzile izinto ezinkulu. Ningesabi zilwane zasendle, ngokuba amadlelo asehlane aluhlaza, nemithi ithela izithelo. Umkhiwane nomvini kuveza amandla akho. Jabulani bantwana baseSiyoni, nithokoze kuJehova uNkulunkulu wenu, ngokuba uninika imvula yokuqala ngokulunga. Unehlisela imvula eyokuqala nemvula njengasekuqaleni, neyamuva njengasekuqaleni. Izibuya ziyakugcwala amabele, nezikongozelo ziyakuchichima iwayini namafutha. Ngiyakubuyisela kini iminyaka eyadliwa yisikhonyane, nezinkumbi, nekasa, nesibotho, impi yami enkulu engayithuma phakathi kwenu. Niyakudla ukudla nisuthe, nilidumise igama likaJehova uNkulunkulu wenu, oniphathe ngokumangalisayo. Abantu bami abayikujabha kuze kube phakade. Niyokwazi ukuthi ngiphakathi kuka-Israyeli, nokuthi nginguJehova uNkulunkulu wenu, akekho omunye. Abantu bami abayikujabha kuze kube phakade. Kuyokuthi ngasemumva ngithulule umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Amadodana enu namadodakazi enu ayawuprofetha, abadala benu baphuphe amaphupho, izinsizwa zenu zibone imibono. Underline, ngiphindele emuva. 28. Kuyokuthi ngasemumva ngithulule umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Amadodana enu namadodakazi enu ayawuprofetha, abadala benu baphuphe amaphupho, izinsizwa zenu zibone imibono. Naphezu kwezinceku nezincekukazi ngalezo zinsuku ngiyakuthulula umoya wami, ngiyakuveza izimangaliso ezulwini nasemhlabeni, igazi nomlilo nensika zomusi. Ilanga liyakuphenduka ubumnyama, inyanga ibe yigazi. Lungakafiki usuku olukhulu nolwesabekayo lukaJehova. Kuyokuthi bonke ababiza igama likaJehova bakhululwe, ngokuba entabeni yaseSiyoni naseJerusalema kuyakuba ngabasindileyo, njengalokho eshilo uJehova phakathi njengoba eshilo uJehova, naphakathi kwabaseleyo kube ngababizwa nguJehova. Amen. Ningawela Nkosi, sicela ukuba usehlisele umoya wakho, sifunde izwi lakho. Awukwele nalapho Nkosi engitshe khona. Sicela ukuba Baba Smart sifunde ngeqiniso, singafundi ngokwethu Nkosi, nokuhlakanipha kwethu. Busa njalo Nkosi ngomoya wakho ongcwele, ngegama elihle lomfeli wethu Jesu Kristu Nazareth, manje phakathi. Amen. Usuku lukaJehova. La ngiqale ngosuku lukaJehova, kodwa isihloko sethu sithi injongo kaNkulunkulu ngamaphupho. Injongo kaNkulunkulu ngamaphupho. Usuku lukaJehova ngeke lifihle liyeza, liyofika njengesela. Niyovuka nje ekuseni lithi usuku olufana nolunye usuku, kanti ngeke lize lishone njengolunye usuku. Kanti ilanga ngeke liphinde nilibone njengolunye usuku, kanti nenyanga ngeke liphinde niyibone njengolunye usuku, kanti nokuhlwa ngeke liphinde nikubone nezinkanyezi njengolunye usuku. Usuku lukaJehova luyeza. Usuku lukaJehova liyasabeka. Uthi uma esho uJoel, uthi ubuso babo buyophaphatheka, ubuso babantu buyoshinda buphaphatheke. Yabona uma ungakaze uthuke woma,
awukwazi lokho engishoyo ngayifunda le ncwadi ngiyiqede ngeke uze uqonde ukuphaphatheka ukuthi kuyini. Ukuphaphatheka uma wathiwa woma ugcobile uyaphasha, isikhumba sakho siyashintsha sibe nohlevane uthuthumele uvale lukushaya lukweqa. Umuntu uma engakuphuzisa amanzi angayiphumela nje angeke ehla emphinjeni ngendlela ongabe uthuke ngayo. Uma uthukile uyoma ume stand still, ungama mhlambe 10 minutes, ungama futhi 20 minutes ufrizile. Inhliziyo yakho ishaya ngamandla la. Umqondo wakho ubuya late. Uyafana nomuntu oqulekile. Usuku laJehova lunzima. Uthi uJoel emaye xoxela. Uthi lolu suku lubehamba amaqhawe, abantu abangakaze baba khona, abantu abanamandla ngendlela. Uthi uma esecikoza, uthi bayongena ngamafestela ucikoza ngilokho. Labantu bekuthiwa abantu abanamandla abangakaze bakhe babe khona emhlabeni. Imagina uSamson cabathi waye u7 feet bengaphosisi uSamson ubude bakhe ngisakhumbula kahle. Ilokhuzana umuntu kaGoliath. Majina ke lezi zingilosi ngoba ingilosi lezi ezithunyelwe ukuba zizoqeda ngabantu, izingilosi ezenzelwe ukuqeda ngabantu. And mase ifikile lezi zingilosi ezizoqeda ngabantu zihamba oyedwa uhamba ngendlela yakhe. Makuthiwa phuma ubheke empumalanga, phuma ubheke empumalanga. Bese phuma ubheke entshonalanga, phuma entshonalanga. Akekho ohlehlelwa omunye. Wonke umuntu uhamba ngesiyalezo sezwi kaJehova. Onamandla oyokuma ngaleso sikhathi umuntu olalela izwi likaJehova. Bantwana bokukholwa ungalibona linki layitheka nje. Uthi uma eqhubeka uJoel esichazela. Uthi emva kwabe kube kudla umlilo. Uthi phambi kwabe kube kudla umlilo. Emva kwabe kube kusala ukugwadule. Ngoba eprofeta ekhuluma lesiprofeto kumele zithi ihlahla amazizwa zingabi nokusaba nokulahla ithemba ngoba ziyamdumisa uJehova. Usethi ke khulekani nina ihlahla, khulekalani nani izilwane ngoba ukudla kuyobe kukhona. Bese echaza ngokudla engathi kuba kuusuku la khona uJehova ehambela ubuntu bese yabashaya ngesikhonyana. Uchaza lokho aphinda achaze brief. So la ukhulunywa ngosuku lokubhubha komhlaba. Kodwa ubuye abuyise ithemba nasezilwaneni uJoel. Abuyise ithemba nasezitshalweni ngoba izona ezidumisa uJehova futhi izona ezikhonza uJehova, ezidumisa uJehova izilwane. So izilwane ziyinceko njengathi. Yingakho uma ubhabhatisa umuntu noma ukhuluma izwi laJehova uthi ngifakazisa amazulu nomhlaba. So umhlaba usuke ubala izitshalo, ubala nabantu abakuwo. Ubala imifula, ubala izintaba nabantu abakuwo. Kanjalo ufakazisa amazulu usufakazisa ingilosi namakherubhi namaserafini kuwo kanye noNkulunkulu nomoya kaNkulunkulu. So kumele ukwazi lokho. So manje la ukhuluma ngokubhubha komhlaba kodwa uyabuyisa ithemba nasezilwaneni uthi hayi khulekani. Yesu uyoqeda yonke into. Kodwa nina nosala, benisala nina niyoba safe. Usekhuluma ngani umhlaba omusha nezulu elisha. Kodwa mhla kufika uJehova kuyokonakala nje. Lezimvelo zilwana zionakala. Kodwa ngoba uJehova uyahlela ngokwakhe, uyophinda futhi azibombe izilwane. Asikhumbule, izilwane ihlahla sinomoya wodwa. Izilwane nezihlahla sinomoya wodwa mphela. Izilwane nezihlahla sinomoya wodwa. Why ngithi sinomoya wodwa? Sonke sinani. Nina sinalento ekuthiwa ispirit. Sonke sinalento ekuthiwa yini ispirit. Spirit umoya. Spirit umoya. Umoya engawubeka ngokuthi isoul. Kodwa noma isoul inzima ukuthi ichaze. Yes, ngizothi spirit zohamba ngokuthi spirit ukuze sokwazi. Ngoba ihlahla siyakwazi ukukhuluma. Ihlahla siyakwazi ukukhuluma.
Isilwane siyakwazi ukukhuluma isilwane. Futhi isilwane sikhuluma kakhulu mase sifile. Isilwane. Ila khona okwazi ukusi-understand, especially uma umuntu spiritual. Isilwane esikhuluma kakhulu kuthina abantu aba-spiritual mase singasekho, sesifile isilwane. Ila khona okwazi ukusi-understand. Isilwane awungeni ukuthi usifica shayiseke imoto. Usinhlangezo. Hawu lishayiseka le nkukhu lishayiseka. Sitshele semthana. Ususemgaqweni. Ngiqile. Kodwa kubantu aba-spiritual. Abantu aba-spiritual abantu abanjani? Abantu abakhonza inhlanzeko. Abantu abakhonza ukuyihlanza emoyeni, abakhonza ukuyihlanza emphefumulweni. Abantu abagcina imithetho kaJehova, abantu abakhulekayo, abantu abafastayo. Ingakho kade esho lalapho ukuthi zilani ukudla. Phendukele uJehova. Nazi ngani ukuthi uJehova uJehova mhlawumbe nganenzela umusa ngoba uNkulunkulu onomusa nonothando ophuza ukwethukuthela. So kumele ke sikwazi lokho nje, sikwazi kube izinto esiqondayo losuku likaJehova ngoba lofika usuku likaJehova. Ngeke ngithi mina bayazi sikhosana nabo. Ngeke ngisho into eyodwa ukuthi saba ukufa. Yesu usuku likaJehova kumele usaba kodwa saba ini ukufa. Because ukufa guaranteed, phila guaranteed. Kusasa ungasofile. Namhlanje ngaphela ufile. Ukuthi usesabathena akusho ukuthi ngeke uzofa. Ngiyayizwa lona. Ungaphumela eminyango lapho iminyoqo. Ungaphumela eminyango ngathi umuntu bedala utshala lapha phezulu badubule. Kuhle ukufela enkosini. Kuhle ukufela enkosini. Yenza sure ukuthi mawufa ufela enkosini. Kuhle ukufela enkosini. Ngoba babusisiwe abafela enkosini ngoba banjani bayovuswa. Babusisiwe abafela enkosini ngoba banjani bayovuswa. Abantu abawuvuswa qale yibo. Before laba abavuka bese bevukela ukuthi into abadilekelana kithi nesisezelula ngale kaNkulunkulu. Niya understand? So ngoba wonke amathuna ayoqhakezela bonke abayovuka. Abanye bavukele ekuphileni, abanye bavukele kwihlazo nokunengeka. So zonke lezi zinto kumele siziqonde. So uJehova ukuze azosipha ukuba siqonde kakhulu, simanzi kakhulu. Wase decide ukuthi uJehova asinike umoya wamaphupho. Iphupho iyona nto ekwazi ukuvezela ukuba uzibone wena. Isibuko asikuvezi wena. Kukhona ugago ebengifundiswa bona ekseni. Ase ngathi mina wow. Umoya wokuhlakanipha. Lithi ulizwi kumele ikhuluma nami ekseni esontabeni. Lithi yazi umuntu meqala bekhuluma echaza yena. Ufike ayiveze ukuthi unesiqu. Aphinde ayiveze ukuthi unenyama. Kukhona lento esithi myself, nayazi myself. Myself ngizobhala ukuthi myself. Qala ukukhuluma ngani, khuluma ngesiqu. Mazi nje myself, khuluma ngesiqu. Kodwa uma usuqala usuchaza myself, ufaka u-I1 weso isolani lenyama. Yazi ekseni ngathi ngaphazi nje ekseni ngathi. Yazi umoya wokuhlakanipha lo. Uze wangichazela wathi yazi kukhona intshumayelo endodakazi ake ithanda ukushumayela. Umcishakazi ayishumayela. Uyayithanda kakhulu. Noma isikhathi esiningi angasikhosi scripture kodwa siMateyu. Isikhathi esiningi uyayithanda ukushumayela. Ethi njalo umoya ongcolile ufuke usuke le ndawo ehlanzekile. Mose uyahamba uzulazula. Mase uyabuya. Uma wabuya wafica unendawo ufike uyingcolise uphinde ngoba umoya uyabhoreka mawuwodwa. Usekhuluma le nto ukuthi umoya uyabhoreka mawuwodwa. So ekseni ngiyachazela ukuthi yonke umoya ekhona ngoba imoya ngasonke isikhathi kumele ihlangane ibe munye idumise bani uJehova, ikhonze bani uJehova. Ngaso sonke isikhathi imimoya kufanele ihlangane ibe munye ikhonze uJehova noma idumise uJehova. Kule edumisa uJehova ngibala imoya yana yenyoni nezihlahla. Kule ekhonza uJehova ngibala imoya yabantu. So umoya awukwazi ukukhonza uJehova mawusinga. So ngaso sonke isikhathi kumele kube imimoya khona ihlabele esithi imimoya ngemimoya eyakhe imoya ongcwele. Imimoya
yakho umoya ongcwele. So lapha ngicabanga ukuthi bechaza umoya wabaprofethi, because umoya khona umoya wasendulo, so umoya wabaprofethi, umoya wokuqonda, umoya wamaphupho, umoya bese wakhiwe bese yonke kwakha yini umoya ongcwele. Okay, asiyeke-ke lapho ngoba uzolahleka. Uthi-ke bechaza uthi njalo umuntu mehleli yedwa ku-myself and I. Muhleli wedwa usuke u-myself and I. U-myself siqu sakho, u-I iflesh yakho. Siqu sakho myself, u-I iflesh yakho. Uthi-ke umuntu kaNkulunkulu mechaza ekutheni uthi kodwa njalo uma senifana ukuthi niyichaze nifaka u-I, njalo nichaza iflesh, njalo mase kufanele ukuthi niyichaze nifaka u-I. I njalo uma kusho myself hlezi chaza u-I. Akasho ukuthi-ke ngingumuntu ohlaliseke igaba ezintathu. Umoya oyi-oxygen, ongumoya kaNkulunkulu okuphila. Kube inyama bese kuba isiqu, mina ngisiqu, soul. So umuntu uyi-living soul, mina ngisiqu. So uma kuthiwa umuntu uyayichaza, engaze abone bonke abantu bengaze beqonde ukuthi okay, so thina sifana kanjani noNkulunkulu. Ayisiyazi ukuthi uNkulunkulu uyini, kuwumoya. Bonke abakhuleka kuye bona bakhuleka ngomoya nangeqiniso. Iyona into esikhonekthisa nobani nomdali. Uma usufikile esigabeni sokuba sobuNkulunkulu, ufike esigabeni sokuphila iqiniso, ufike esigabeni sokuphila ubungcwele. Ingakho uNkulunkulu esigcwelise ethi-ke singcweliseni ngoba mina Jehova ngenjani ngingcwele. Buliwe eThikos level usifundisa ukuthi siphile impilo enjani, ukuthi noma sidla ukudla okunjani okungcwele ngoba yena uNkulunkulu unjani ungcwele. Aphinde futhi ku-19 asifundise umthetho wani ubungcwele, ukuthi awukwazi ukwenza lokhu, awukwazi ukwenza lokhu, awuyimix nabantu abanje, awuyimix nabadlozikazi, awuyimix nabantu ababhole emadlozini, awuyimix ngoba wena unjani ungcwele. Uthi-ke uJehova labo bantu kuyena unjani banjani bayanengela. So awungeke uzofika esigabeni sikaNkulunkulu sobuNkulunkulu sobungcwele uma usaphila isinoma kanjani. Okay, asiqhubekeni. So uNkulunkulu-ke usesinikeza-ke manje amaphupho. Iphupho ilapho okwazi khona ukutravela ufike ezweni lamathongo, ufike ubone imimoya ngokwahluka kwayo. Ezweni lobuthongo abantu abalibiza ngokuthi elamathongo kunemimoya eminingi. Ungabona imoya yabafileyo, ungazibona futhi nawe imbala, ungazibona futhi ngemicabango yakho onayo, uvezelwe lapha ephushini, uzibona lento kade uyicabanga usuyiphupha. Uma uyiphupha into action. Kungabe lo action uzohamba ube nama-consequences ozowabona ephushini. So iphupho yinto eyi-gift evela kuNkulunkulu, especially kakhulu abantu ekufuze ukuba bayayiqonda. Ingakho la masifunda incwadi kaJoel, uJoel 28. Masifika ku-28, niyabona ukuthi amaphupho anezwe obani? Anezwanga ingane, niyabona amaphupho anezwe obani lapha? So verse 27, verse 28. Kuyakuthi ngasemuva ngithulule umoya wami. So oqala ukuze uprofeti udinga umoya kaNkulunkulu, uzube namaphupho udinga yini? Umoya kaNkulunkulu. Ngithulule umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Amadodana enu namadodakazi enu ayoprofetha. Ingane lezi. Abadala benu baphuphe amaphupho. Why kuthiwa abadala benu baphupha amaphupho? Ingoba umuntu osemdala umuntu omachode. Okokuqala uyakwazi ukubona ukuthi hayi lokho into kade ngicabanga lese ngiphupha manje. And amaphupho anama-symbols, anama-code odinga ukuthi uwabreake ukuze uzokwazi ukuthi uqonde ngephupho oliphuphile. So kulelizwe-ke lamaphupho kuningi imimoya oyibonayo. Abanye beze bethi-ke le moya sukuyibona amathongo ngoba awukwazi ukuyibona eye to eye. Amehlo namehlo with your naked eye. Imvamisa abantu abaningi bayibona ngephi? Ezweni lobuthongo, kwelamathongo noma ezweni lamaphupho. So beyibiza ukuthi yini? Amathongo. Bese kuba nezigaba ezikhona ezehlukanisa igama elithi thongo, ithongo.
ngoba igama elithi ithongo lisukela ubuthongo nemimoya oyibona ngobuthongo. Okay, why le mimoya isikakhulukazi uyibona ngobuthongo? Indlela wena oyiziphatha ngayo nebehavior yakho, nendlela oyidla ngayo, nendlela ophila ngayo nje, style of living, eyenza ukuthi imimoya eminingi siyibone ngobuthongo. Ingilosi engase iqhamuke nami ngihlezi ngizivume izono zami. Nginezinye nje engingasayikhumbula, ezinye mhlawumbe sengayigodla ngaze ngayikhohlwa. Kodwa ngathi kuthiwa kufika ingilosi la ngashayeka phansi ngobuso. Why ngishayeka phansi ngobuso? Kuvela bonke ububi benhliziyo yami obenza ukuthi ngingami eduze kongcwele. Kanjalo uphinde kuveze ububi benyama yami eyenza ukuthi ngingabi namandla kokuma phambi kongcwele. Unless ingilosi iqinise ngamandla kaNkulunkulu. Ingivuse iqinise ngamandla kaNkulunkulu, then I will stand. Kodwa uma ingeke kanjalo, ingekisho ukuthi yazi vele ukuthi ngeke yaze ame lo muntu phambi kwami. Ingakho-ke uNkulunkulu esipha-ke ubuthongo ukube siqale sihlangane nemimoya esiyibona kwephi? Kwelamathongo. So nayike-ke i-confusion engisafuna ukuthi ngiye kuyona yezigaba, yezindawo, nolimi lwezigodi oludida into esolibala, isidida ngisho nanawo uqobo. Cishe ngasho kwesinye isisho, kodwa bese ngeke sizwakale kahle ngoba kwabanye abantu bahlezi becabanga into e-negative. So laba-ke kanje, abanye abantu bazi ukuthi ithongo ispoke, abanye bazi ukuthi ithongo ingilosi. Ithongo. Abanye bazi ukuthi ithongo umuntu nje, ithongo bazi ukuthi awontomfishi. Omunye wazi ukuthi inyonga ithongo. Omunye wazi ukuthi ingonyama ithongo. Which is which? AseBhayibhelini Luka 20:24. Khumbula kunama-translation la. Leli iBhayibheli lesiZulu lishayiseliwe isuswa eBhayibhelini esiNgisi bengaphosisi noma lesiXhosa ngisakhumbula kahle. Kodwa iBhayibheli belisho bese i-translation yayo ithanda ukuba better. Besho ukuthi esiXhosa ithanda ukuba better. Cabanga ukuthi mhlawumbe kuthiwa bathi better ngoba isiXhosa sifake y njengeseBhelu kakhulu. I don't know ngoba iseBhelu sinabo G no y kakhulu. So G bavele manje nje besho abanye bathi sivele manje 500 years ago, basho kanjalo 500 or 600 years ago. Bavele manje sambe sekuncwadini kaLuka 24. Ngoba udinga ukuthi sibheke le lukhuzana kakhulu. Lesizulu esinye seBhayibheli, iBhayibheli-ke asehluzwe kathathu leli Zulu. Sihluzwe kathathu, if I'm not mistaken, kathathu ngenxa yesiZulisana. Ukuthi hayi nesinye isiZulu. Abanye bekhathi ayisigejile lesi Zulu. Sizophinda futhi lishintshe futhi. 24. Silapha ko-36. Ukuzibonakalisa kukaJesu kubafundi bakhe. Besakhuluma lokho, yena uqobo wema phakathi kwabo wathi kubo, ukuthula makube kinina. 37. Kepha bashawa luvalo besaba bethi babona ithongo. Simple. Siqhubekeni futhi. 38. Wayesethi kubo, nikhathazekelani na? Kuvelelani izidlinze ezinhliziyweni zenu na? 39. Bhekani izandla zami nezinyawo zami ukuthi yimina uqobo. Ngiphatheni nibone ngokuba ithongo alinanyama namathambo, njengokuba ningibona nginakho. Okusho ukuthi ithongo alinamathambo, alinanyama. Okusho ukuthi lapha babethi ispoki.
babe spoke waye eseba etshela ukuthi hhayi ispoke asinjengami ngaliye nimangala ispoke asinanyama asinamathamba. Okumele-ke uwazi ngithanda le nto ukuyichaza ngoba angifuni ukuba one-sided. Uma sika one-sided omunye umuntu kobamba la angasikho bese uba nenkinga yabo. Omunye uzothi bakhona abantu abonakale umuntu ade ngcwatshwa abonakale nje enza yonke into abonakale yes bakhona akusonganekwane lelo ukuthi nje kukhona abantu abafuna ukuvilapha ukuqonda le foni yakhe exhembo ukungene kuyona research akusonganekwane lelo. So omunye wathi hayi kusobuyini ke phela kusokuyini ngoba kukhona nje omunye engayengezwa athi abantu abamkhuluma ngaye nje la abanye amawele ayeke ekhuluma ngabo nje la muntu othi wayebonakala efike ekuseni njalo ebonakala kanjalo nendaba angixoxela yona ngisakhula umfana waye-spoiled umama wakhe wayemspoilisha kakhulu waze wakhula waze wafika isikhathi sokuba afe wafa ebugebengwini wathiwa wayebuya-ke njalo-ke ebuya njalo nje ekuseni abonakale ekuseni afike azowasha izitsha washo ukuthi ubuyisiwe ezulwini ubuyisiwe sokuthi umama wakhe akamfundisanga kufanele azowenza kahle unikezwe elinye ithuba wabuya ewasha izitsha enza yonke into. So ngosuku-ke lokugcina lokuthi ahambe esezohamba emhlabeni so wacela ukuba ahlebele umama wakhe esemthemba njengomuntu phela uhlala naye lo muntu kuphela ntambama ukuthi uyahamba-ke phela ntambama-ke uyahamba. So bese ntambama bese esezohamba acele ukuthi amhlebele akhulume acela ukukhuluma nawo uma wakhe angabi nankinga asengicela ukuhlebela asondele uma wakhe wamluma indlebe wathuka uma wakhe wathi ngikulumisa ukuthi awungilumanga indlebe wangifundisa wangitshela iqiniso kwase kuba ukuphela-ke nje kwakhe kwahamba ukumpela. So ezinye izinto esesezweni lemimoya kufanele u-understand into eyodwa especially thina ma-Africans more spiritual ngoba nina thina singabantu bokuqala more spiritual ngoba singabantu bokuqala asiyi-fake thina asiyona i-fake. Yes bakhona abantu bese ukuthi thina sebethakile bathaka lapha basaka lapha kodwa siyona i-fake siyi-original. So i-original ngeke izifane ne-fake ngeke izifane angisho ukuthi abanye abantu bayi-fake kodwa i-original ngeke izifane nomuntu ophume kwi-original. You-understand? And yabo i-spirituality sifuna ukuthi uma umuntu uzokwazi ukuthi uqonde ujwayele nje i-fasting ujwayele ukukhuleka ujwayeze nje ukuhlala noma i-7 hours kade ngikhuluma ngayo nje ukuthi ube wedwa nje udlinze meditate ngabe sebusuku ngabe iba kuthiwa yihlane abanye ababeshumayela kahle bathi iba nehlane lakho iba nentaba yakho bebesho kanjalo njengoJesu as much as wayeba nesixuku kodwa wayeba nesikhathi la khona-ke aphume exukwini nakhona mase ephumile exukwini wayeba nabafundi aphinde abashiye endleleni ahamba yedwa njalo wayeba nalo sikhathi. So intaba wayenganqeni ukuyihlukanisa igaba ezintathu ashiya abafundi bakhe laba abanye abathanda bashiya eqaleni kwentaba phakathi nentaba ashiya abanye bese ayinyukela kanjalo futhi noMoses wayefika ashiye abantu eduze kwentaba ashiye phakathi nentaba ashiye uJoshua bese yanyuka ephezulu njalo wayenza njalo ushiya kanjalo seyenyuka phezulu kodwa uJehova bethe enyuka naye anyuke naye ngoba laphana kusuke sekumayelana noNkulunkulu nobani nomuntu ozihlukanisele bani uNkulunkulu. Asiqhubekeni-ke lapha bengizama ukuveza ithongo. So kwabanye abantu kuthiwa-ke khona abantu ekuthiwa amathonga kodwa laba bantu laba abantu abamnyama njalo kohliwe Swazini Jozini amathonga ngoba yazi ukuthi ngoba kuthiwa amathonga laba abantu abangamathonga
wayethi omunye engihlulisela ngicathi ngangingalanga ngako Phongolo if I'm not ngangingala ngoPhongolo. So ngifuna inyosi ngoba ngihamba ngithenga inyosi njalo mengiye ngala nje mengiye ngala ngoZululand ngiyazi ngisuka nje koSteng ngisuka nje la Stenga Thungela Plaza Thungela Plaza njalo ngisuka la ngiyale uThongasi Plaza ngihamba ngiyithengela uju ngoba ngiyazi vele banoju la bese ngishonele uzuthola raw ngempela la ngempela uthi ke ayi ngangidayisa Stenga sidayisa uju inyosi eStenga. So masidayisa uju eStenga uthi hayi mina ngiyithongoka angikwazi ukuthi ngilitheste lolu uju lolu ngoba thina asidli into ehlaza siyayipheka sithi hayi bo ayinankinga uju uthi yes ayinankinga uju ngoba thaka kanje so linala ama-chemical thina esingadinga ukuthi thina songathina ngoba sisizwe siphila impilo ethanda ukuhluka kwabantu yonke into siyayipheka yonke into kuthina iqala emlilweni amathongo yabo. So ngifuna uzama ukuchaza indaba zamathongo ukuthi kuya ngokuthi ukusiphi isigodi naku kunezangoma la mayicola zithi-ke ngihawukele ithongo lami noma ngenziwa abalele ngihawukele ithongo lami. So abanye abantu bake bekubeke bethi ithongo ingilosi njengoba ngaqala ngayo ingilosi bese ingilosi yabo. Behlukanise futhi ukuthi-ke abalele nesongo into ehlukene, abalele nani nethongo into ehlukene. So abalele ilawa abafileyo kodwa le ithongo elinye futhi le kuleli culo lelezangoma ngangalenza research kakhulu ngayo ngagcina inkosi sengichazela ukuthi hayi no ithongo la ingilosi abalele ilaba abangasekho emhlabeni nanana. So uthi ngihawukele ithongo lami ngoba mina anginjani angizenzanga ngenziwe wabani abalele. So uma ethi amhawukele because vele ingilosi yakhe izofaka i-judgment because kumele enjani imreport enkosini ukuthi unanga umuntu usevume idlozi wavuma ukuba umzimba wakho ubuswe abanye abantu abangenzanga kahle emhlabeni. So ileyo ngoma izangoma nginesho most yezangoma ziyayicula leli culo kodwa ziyazi mina ngiyazi sibhashe phansi. So simbonga uJehova ngalokuhlakani, sibonga nokuJehova ngalokuhlakani ukuthi uhleli ufundiswe into ezokuphazilisha kwawena uhlali hawukabi njengoba ngitshela nje ukuthi uma 7 ya omunye uzothi ukuthi ayikho lento ayishoyo lokho zamakwazela uma 7 into eyodwa nje kodwa mawadi usukhuluma ngenyama lapha usukhuluma ngeflesh wadi ngoba myself yini siqo mathi usukhuluma ngenyama and uma wathi owazi ukuthi uzoqala ukukhuluma ngeganuko ukhuluma ngempayamo ukhuluma owazi manje siyaprova lokho sihambe sekulokhuzana sencwadini ngacathi uIsaya 14 uzothola ukuthi usathane lapha eqala ekhuluma ngicela Isaya isathi Isaya 14 no27 la khona esho ukuthi usathane uzobeka esihlalo sakhe sibe ngaphezulu kwesaNkulunkulu uzoba njengophezulu wonke. Usho abaningi la inkanuko yenyama angisho ukuthi uma ukhuluma ungawufaka ufaka kodwa uma uthi usuchaza umzimba wakho uthi myself usuchaza isiqo sakho. Ingakho umuntu mayeshaya ethi myself ushaya umzimba wakho kodwa useyikhuluma ngaphansi myself kodwa usuwenza ukuchaza. So kubalekile ngiyazi vele into engakudida kodwa unless ujwayeze izinto zakamoya wazi ukuthi amagama amaningi especially kwisiZulu. IsiZulu ulimi ongcwele isiZulu fanele kwazi lokho ulimi ongcwele kale nje kunomunye sihlala nje sisebenza lapha nomunye umuntu waseZimbabwe uhlala ngimtshela ukuthi akangitshela amagama ngelokhuzana ngeshona bese yakutshela ngolimi olunye laseMalawi ngicabanga nabo bayalazi lolu limi lwethu esichewa ngitshela ukuthi akaza and manje ngitshela amagama amaningi ayafika esiZulwini and uma efika esiZulwini acishe afana ngithi mina ulimi lwesiZulu kusho ukuthi ulimi ngempela lwezulu ngoba liyaklika kuwo wonke and futhi ulimi ongcwele okwazi ukuthi uma ukhuluma awukwazi ukuguqula linjengoba linjalo. Ngiyade ngimtshela la ngithi mina into edala ukuthi thina ezinye izilimi zibe nzima ukuyikhuluma yingoba isiZulu
sifuna ukuthi uma usisho sigcwale umlomo noma yiliphi igama lesiZulu uma ulisho ligcwale umlomo. Once ulimi lwakho la yithiwa nguswitch asisona isiZulu leso selungifakele lelo gama lelo elithathe kwezinye. So engifuna ukusho ukuthi ngasonke isikhathi uma ukhonza uJehova qaphela amazwi akho wazi ukuthi yili igama leli ngilikhuluma umsuka walo uthini yabo. Baningi abantu abathi ngiyasonta. Angaze kuthiwa uyambuza ukuthi igama elithi ukusonta lisho ukuthini. Abangakuyeka ngoba bengaqala ba realize ukuthi ho kanti ngihlezi ngithi ngiyasonta kanti ngiyenza into ephambene ngoba ukusonta phela ukutwista. Wathi into uma uyitwista uthi uyayisonta. Uma uthi uyayisonta uyayitwista uyayiphambanisa uphambanisa ini? Intando kamdala wena ufuna ukukhoza ngeyakho indlela. So ibalekile lezi zinto ukuthi siziqonde and ulimi lezulu libalekile. Ingakho uJehova ku Deuteronomy 18 wathumela methumela esizweni uthuma umuntu ngolimi lwakhe. Umuntu ngolimi lwakhe. Ake ngifundisa ngendaba yabantu bezizwe. Ngezizwe nazazi bazazi abantu ezizwe. Wayechaza nomuntu ozizwe indaba ezizwe isihlanganise ilimi eningi esizikhona. Ingakho umuntu bekhuluma ngolimi abezizwe bebekhuluma ngalolimi lwabo nabazolimi lwakamoya spiritual tongues. Bakhuluma into ongayizwa nje nhlobo ongayizwa. Kodwa isifani ngoba asifuna ukuthi siliye sigcila kuzona lezo zinto. Lapha igift yakho yokuthi ukhuluma ulimi lase Saudi Arabia ube ula eSouth Africa. And uma uchaza ulimi lase Saudi Arabia ula eSouth Africa eSaudi Arabia uthi thina sisho kanjani amen. Usho kanjalo Paul uthi wazi wayikhuluma le fanele uyichaze phela ngoba igcineni fanele sithi amen. Uamen usho ukuthini uthi makube njalo. So kanjani sithi amen ukusho into ongayizwa. Ngisho ukuthi uyakhuleka ukhuleka ngalo lolimi. Thina wesele ngoba phela fanele sithi amen igcineni. So usho kanjani amen ubuthini singezwanga thina. So asiqe inkono ngoba vele labantu laba abakuthatha abahamba ngenyanga kakhulu abantu. Hamba ngenyanga kakhulu ukuthi uyakhuluma nomuntu ufuna urizina naye. Asanathi hayi uyagxeka ngifuna umuntu ogxekana. Hawu siyarizina la. Siyarizina. Ngifundisa lakho ukuthi ukhulume nawe. Nami ngikhuluma. Obazi ukuthi umuntu ongakwazi ukuba ukuphendula kwimibuzo sokumbuza ngenkolo yakho ukuthi leyo nkolo yakho sokuyinkolo yamanga. Noma ubani uma ungambuza ngenkolo yakhe engakwazi ukuphendula leyo nkolo leyo isekuyinkolo yani yamanga. Ngoba okokuqala ukukholwa kumele waneliseke. Wathi ufuna ukushuza ibandla awushuza ibandla ngoba nakho ukuthi lekhaya bakhoze indawo ukuthi kodwa ushuza ngokuthi izimpendulo onazo ngoNkulunkulu imibuzo onayo ngoNkulunkulu uyaphenduleka kuyona. Uma shumela thina ebandleni singena imizi ngemizi sambe shumayela singena imizi ngemizi sambe shumayela. Sijwayele ukuthi umuntu mashqala sifike sibabingelele sibatshela ukuthi sihamba singena imizi ngemizi sishumayela sithunywa uNkulunkulu singena imizi ngemizi sambe shumayela. Asanoma singamukeli yena bese asibukela umuntu. Besibuyelile umuntu simtshele ukuthi la size ngombuso wezulu. Uziphendukani ngombuso wezulu sonjani ususondela nesindiso sichaza yonke into. Bese siyachaza futhi kunjalo ukuthi okay njengoba kunjena ke sekumele ke manje sibuzane imibuzo ukuze uzokwazi ukunderstand bese uyaphendula ukuthi hey kukuthi nokuthi uthiwa yini ofisa ukuyazi ngoNkulunkulu. Esiqala nje sifika yini ofisa ukuyazi ngoNkulunkulu. Sibuza umuntu esomshumayeza. Ashathi mina ngifuna ukwazi ngecreation. Manje yena akazi lutho ayisethi afuna ukuthi cha anginayo umbuzo. Siqala emumva ngecreation. Simqeda ngecreation size ngiqala nje ngoSathane ukuthi uSathane wakanjani ezulwini nangecreation. Basho creation simqala ngosingene ngomthetho. Siqeda ngomthetho lapha sesangena ngoJesu ukuthi uJesu wazi lana wafelani sibhabhanweni. Sisise sihamba naye sisongena kombhabhadiso nje use-understanda yonke iplan ye-salvation kaNkulunkulu. Useyazi nelokhuzana nokubuyiswa komuntu ukuthi uzobuyiswa kanjani ubuyiswe kanjani kanje. So uyanaliseka ngemibuzo sokunayo. Yebo. So ukwazi ukuthi ulamukela ukholo umuze ulamukela. Umuze ulamukela
ngoba kubalekile thina ukuthi sikwazise ngoNkulunkulu ngoba egcineni i-judgment iyobe ithe 10 imazi animdumisanga nitheni iboneni imisebenzi yakhe nangamkhonza limala ngoNkulunkulu anabili. So i-judgment ilapho uthe umazi bangamdumisa, uthe iboneni imisebenzi yakhe bangamkhonza walimala ngoNkulunkulu. I-judgment ilapho. So awukwazi ukuthi uNkulunkulu onomusa nonothando akakwazi ukwahlulela ebengakutshelanga iqiniso. Yingakho ethi uJesu leli vangeli lombuzo loshumayela kwizwe lonke uma kuba ukuphela. So ufunda kanjani? Akaqaphela. So zonke izizwe manje shumayela ivangeli elilodwa. Zonke izizwe umhlaba wonke ushumayela ivangeli elilodwa. So abantwana abakholwa asiqonde izinto zikamoya. Asibuyelele ephusheni ke nenjongo ke yephupho uNkulunkulu. uNkulunkulu anikeze umuntu. So iphupho ke iyona nto, isona sipho esikwazi ukuthi sikuvezele buwena. Ukwazi ukuthi mawulele uzibone, hawu mangikwaza ngafa, ngangcwatshwa. Na inhlabathi siyisele ebhokisini. Hawe sengcwatshiwe. Bayakhala. Awubani ufakaza kanje ngami? Uyibona kanjani ngoba phela wena ungcwatshiwe la? Akekho umuntu oyibuza lokho. Ingakho ke iphupho lanikezwe abantu abadala sebekhuliwe la eqondweni. Ukuthi bakwazi uhlukanisa ukuthi okay. Lo muntu ade ngibone yimi impela isiqu sami. Shuthi lo muntu owade ebona lo muntu lo yini. Lo ade ngumngcwaba isiqu seyinyama yami. Lo muntu owade ibuka lo moya wami. Kuyahamba kwesinye isikhathi kuba way around. Kodwa isikhathi esiningi uma uyiphupha ungcwatshwa noma ufika usuke ufile spiritual. Amandla akamoya usuke ungasenawo. Yazi ukuthi mhlambe ngaphela 2 days or 3 days or 7 days uzohlasela. Khona athi kuzohlasela. And ekhatheke bese ihlasela izoqhuma phansi. Ngabe otikoloshe ngabe imimoya yezizwe, ngabe spiritual husband noma kanjalo intombi noma yini kodwa noma umeqo noma abathakazi noma isichitho noma kodwa khona kusuke kuzokuhlasela okuzoba kube empilweni yakho ngoba ispirit sakho suke singekho sesingasenawo amandla. Uphuphe izinto ezikanjalo khonza ukukhuleka, uthandaza wa-12 ubalekile nokuzila ukudla kubalekile. Uplift umoya wakho uzila ukudla. Uzila ukudla akusikho nokuduba ukudla nje ku-diet. Uyakhuleka ufunde izwi laNkulunkulu. Awukana nje uduba ukudla nje. Uthi loshona nini ilanga ngidla. Yeke ukudla uyakhuleka, uyalifunda izwi laNkulunkulu futhi uyasithiba. Uyeka ukudla, uyakhuleka, uyalifunda izwi laNkulunkulu futhi uyasithiba. Awenzi isinto kanjani. Awufunda Isaiah 58-59 wafunda lapho uzokwazi ukuthi uqonde ngezinto eziningi lapho amakhulunywa indaba ze-fasting ukuthi fasting uyenza kanjani. Uyenza kanjani. So abantwana bakholwa kuwo konke kumele siqonde le gift kaNkulunkulu asesinikeze yona. And iyona ekwazi ukuthi ikuvezele. Le gift ikwazi ukuthi ikuthathe ikuyise ngisho naseparadise. Ngephupho nje ukwazi ukubona iparadise ngephupho. Ubone umuzi wakho wasezulwini ngephupho. Ubone izingilosi ngephupho. And kulula ke ukuthi uyibone ngephupho. Kulula then uyibona physical. Kulula. Konke lokhu ngithi mina umuntu mefisa ukuba sekusona leso sigaba lesi. Akajwayeze ngoba ngikade ngizibala lezi zinto. Akajwayeze. Funa khona kumele ukhule wazi ukuthi la kuhlezi unamakhoda akhona. Uhlezi unamakhoda akhona. Ngoba iphupho liyakwazi ukutshela izolo lakho. Ukuthi wonile ngokwenza 1 2 3. Liyazi ukutshela ikusasa lakho. Ikusasa lakho limi kanjani. Futhi liyakwazi ukuthi likutshele ngento ezokwenzeka emhlabeni wonke. Through iphupho ngoba uNkulunkulu akenzi lutho engakhulumanga kuba prophets bakhe nakwezinceke zakho. Nakulabo abasaba igama lakhe. Akenzi lutho. Uyazembula ngaso sonke isikhathi ayikhuluma imfihlakalo. Asambe sencwadini kaGenesis. Iphupho alifiki kumuntu okholwayo kuphela. Ngisho nakumuntu ongakholwayo. Sengilahla nje.
Genesis 45. 45. Siweza kufaka sorry. Angolesibili so yeko 41 amaphupho 40. Iphupho elingawe kodwa elamakhodi. Iphupho elingawe kodwa elinjani? Elamakhodi namasayini. Iphupho elingawe elamakhodi and futhi elamasayini. Amaphupho omphathizitsha nomphathizinkwa. Kwathi emva kwalezo zinto umphathizitsha wenkosi yaseGibhithe nomphekizinkwa wayo bona enkosini yabo. Inkosi yaseGibhithe uFaro wazithukuthelela lezi zinceku zakhe zombili, induna yabaphathizitsha nenduna yabaphekizinkwa. Wazibeka ukuba zilindwe endlini yenduna yemilindankosi etilongweni, indawo lapho wayeboshwe khona uJosefa. Induna yemilindankosi yamyala ngazo uJosefa ukuba azibheke, wazikhonza zazisekulindweni izinsukwana. Okay, ziboshiwe-ke laba baboshiwe kodwa basekulindweni. Kodwa wasetshelwa uJosefa ukuthi akabagade ngoba umphathijele noma induna iyayimthanda kakhulu uJosefa. Yathi wena-ke wena uzogada labantu laba baboshiwe laba. Kodwa baboshiwe insukwana 4. Induna yemilindankosi yamyala ngazo uJosefa ukuba azibheke, wazikhonza zazisekulindweni izinsukwana 5. Baphupha iphupho bobabili, kwaba yilowo nalowo iphupho lakhe ngobusuku bunye, yilowo nalowo ngokuchazwa kwephupho lakhe. Umphathizitsha nomphekizinkwa wenkosi yaseGibhithe ababeboshwe etilongweni. uJosefa wangena kubo ekuseni wabona ukuthi badabukile. Wayesebuza izinceku zikaFaro ezazinaye zilindwe endlini yenkosi yakhe, ethi, ubuso benu budabukeleni namuhla na? Bathi kuye, siphuphe iphupho, akekho ongalichaza. uJosefa wathi kubo, ukuchaza akusikho okukaNkulunkulu na? Ake ningilandise lona. Ukuchaza akusikho okukaNkulunkulu na? Ake ningilandise lona. Umuntu okwazi ukuchaza amaphupho umuntu onomoya kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uchaza amaphupho. Verse 9. Induna yabaphathizitsha yayisimlandisa uJosefa iphupho layo. Yathi kuye, ephusheni lami kwakukhona umvini phambi kwami. Emvinini kwakukhona amagatsha 3. Wahluma qede wakhahlela amahlukuzi awo, athela izithelo. Indebe kaFaro yayisesandleni sami. Ngaphatha izithelo zomvini ngazikhamela endebeni kaFaro. Indebe ngayinikela esandleni sikaFaro. Ikhodi le. Uphupha umvini uyathela ke ihlukuzi. Uthela amagrebhisi. Amagrebhisi uyawakha ephusheni, uyawakhama, wathela endebeni, inkomishi, wayinikeza isandla wawabeka esandleni sikaFaro uFaro aphuze. Umphathizitsha yini umsebenzi wakhe? Umphathizitsha umsebenzi wakhe ukulonda into ehlangene nophuzo. Umphathizitsha umuntu olonda into ehlangene nophuzo. Umphekizinkwa umuntu ohlangene nento ehlangene nokudla. Shuthi amacala abo labo ayebhelana nalezi ndaba zokudla. Benganihluthela nje ngitshele imfihlo. Abantu abaphekela inkosi kwakuba abantu besilisa.
Labo bantu besilisa abantu ababetheniwe bengenayo imphambili, babethenwa ngoba akufunakali umuntu oshawa izibulo uzongcolisa inkosi. Akafunakali umuntu wesifazane ukuba uyena ophekele inkosi ngoba umuntu wesifazane ubuye eyeke phi ey'nsukwini zakhe uzoluyaza inkosi ayinciphisele iy'nsuku zayo zokuphila. Asiqhubekeni-ke. Nakhu kuFaro, nakhu uJosefa useyachaza. 12 wathi uJosefa kuye, nakhu ukuchazwa kwalo. Lawo magatsha amathathu ayizinsuku ezintathu. Zingakadluli izinsuku ezintathu uFaro uza kuphakamisa ikhanda lakho akubuyisele esikhundleni sakho. Uza kunikela indebe esandleni sikaFaro njengokwenza kwakho kwakuqala lapho usawumphathizitsha wakhe. 14 simpendulo siphelile. 14 kepha ngikhumbule nxa usuhlezi kahle ungenzele umusa ukungibeka kuFaro ungikhiphe kuleli ngokuba ngebiwa nokukwebiwa ezweni lamaHebheru nalapho futhi angenzanga lutho ukuba bangifake emgodini. 16 kwathi induna yabaphekizinkwa ibona ukuthi lokhu kuchazwa kwakukuhle, yathi kuFaro kuJosefa, nakimi ebusheni lami kwakungathi kukhona amaqoma amathathu esinkwa esimhlophe ekhanda lami. Eqomeni elingaphezulu kwakukhona izinhlobo zonke zokudla kukaFaro. Izinyoni zazikudla eqomeni eliphezulu kwekhanda lami. Amaphupho awafani, namakhodi akhona awafani, ngoba amakhodi ama-signs asemaphusheni awafani. So kumele u-understand. Futhi-ke ikakhulukazi amaphupho ayaba ngawe. Amaphupho ayaba ngesizwe sakho, amaphupho ayaba umakhelwane wakho, amaphupho ayaba ngumuntu wakini ongasekho emhlabeni. Kumele niqonde indaba yamaphupho because it's too deep. Futhi ayaba ngemicabango yakho, especially uma ulala ukhathazekile uyiphuphe lento. Ingakho kudingeka ingakho amaphupho ehlela abantu abadala. Asiqhubekeni-ke siku verse 18. uJosefa waphendula wathi, lokhu kungokuchazwa kwalo. Lamaqoma amathathu izinsuku ezintathu. Zingakadluli izinsuku ezintathu uFaro uza kukuphakamisa ikhanda lakho alisuse kuwe, akuphanyeke othini. Izinyoni ziyakudla inyama yakho ziyisuthe kuwe. Kwathi ngosuku lwesithathu, usuku lokuzalwa kukaFaro. Webangcwele niyayibona njalo, ikuphi la usuku olukhona angenakho ukufa bekhulunywa nge-birthday? eBhayibhelini njalo bengunama-birthday kukhona ukufa. Okay, asiqhubekeni-ke engawele 20. Kwathi ngosuku lwesithathu, usuku lokuzalwa kukaFaro, uFaro futhi wayewumHederi. Asikutholi nje amakholo egubha usuku lokuzalwa. Hederi, hidden. Inkolo njalo le ubuhedeni. Google it, ngangayibona kule hlelo lesiyibonisa nani edlala ngesonto. Sawubonisa nani? Bonisa nani? Ayibonisa nani. Khona lethi siyakholwa. So now we believe. So yini lo hlelo labo sigambe nalazi. Lidlale ngakuyisonto icathi around 6. Ludala nje ku-SABC 1 siyakholwa so now we believe. They are shepherds, siyakholwa so now we believe. Siyakholwa.
So now we believe. Ngiyayikhumbula ngoba nami ngikhule ngayo laba ngiyithanda. So lola hlelo lola likhuluma ngayo yonke into esinkolo nje. Andeke ngilibuka ngelinye ilanga likhuluma ngenkolo yobuhedeni. Hidden. Iyayiveza ukuthi isebenzisa inkemba, iyayiveza ukuthi inkolo yasathane. Mobhabhatiswa ngenkemba, bekwa inkemba ekhanda lakho mobhabhatiswa, bekwa inkemba ekhanda lakho. So ivitorizwa uthi-ke lo muntu wayezobhabhatiswa uthi ngeke sengishawa uvalo nithi bala bantu bazongenza i-sacrifice ngibeke inkemba ekhanda lami ngoba ama-sacrifice into abayenzayo. Ngike ngabona imobalo ayibangibalekela lo mfundisi ukhona nje kodwa ku-DStv kwidumisa kwi-KZN. Lo mfundisi ufaka iringi uneringi khona la asephathe inkemba asephathe isothe shumayele phethe isothe abantu bakhe babeka amasosi emakhanda. So be warned siqhubekeni abasekho enkembeni. Verse 18 selichazile ke uverse 19 uverse 20 ngoverse 20 kwazi ngosuku lesithathu usuku lokuzalwa kukaFaro wazenzela izinceku zakhe zonke idili, waphakamisa ikhanda lenduna yomphathizitsha nelenduna yompheki zinkwa phakathi kwezinsuku zakhe. Wayesebuyisela induna yabaphathizitsha esikhundleni sayo, waze wanikela indebe esandleni sikaFaro. Kepha wayiphanyeka induna yabaphekizinkwa njengalokho ebechazile uJosefa. Lokhu induna yabaphathizitsha ayimkhumbulanga uJosefa, yamkhohlwa. Amen. So kubalekile ke izinto ukuthi uma uphupha iphupha lakhathaza dlinza ngalo. Noma lingakhathazanga nje awudlinze ngalo ukuthi yini injongo yayo. Ngoba alikho iphupho olingenasidingo. Iphupho lenyongo I don't believe in it. Uma uthi uphupha iphupho lenyongo nje angikholelwa iphupho lenyongo. Ngikholelwa. Iphupho liba khona ukuthi mhlawumbe udle into ebhedana noma usuthi kakhulu eyithi we know. Kodwa nje iphupho libalekile. Njalo iphupho uma uliphupha lifuna. Mawuthi iphupho lenyongo isifana nje athi usulifunela wathola ukuthi lenyongo. Abonje lenyongo. So yonke into uma uyiphupha dlinza ngalo ngoba uNkulunkulu usiphile amaphupho ukuba siqonde izinto ezimfihlakalo. Siphile amaphupho ukuba sazi yena, siphile amaphupho ukuba siqonde izinto ezimfihlakalo and sikwazi ukuyilungisa. Elinye iphupho liyavela ngenxa yempakamo yakho. Asambethe incwadi kaDaniel. Linye iphupho liyavela ngenxa yempakamo yakho. Impakamo kakhulu. So impakamo uNkulunkulu chapter 4 Daniel. Especially uma wencenga uNkulunkulu. uNkulunkulu kanjalo hleze nawe. Nomunye umuntu uyakwazi ukuthi akuphuphele wena. Daniel 4. Iphupho likaNebukazari ngomuthi. uNebukazari inkosi kubo bonke abantu nezizwe nezilimi zakhe emhlabeni wonke, ukuthula makuvame kinina emhlabeni wonke. Abantu nezizwe nezilimi zakhe emhlabeni wonke, ukuthula. Hey, verse 2. Bekukuhle kimi ukwazi izibonakaliso nezimangaliso uNkulunkulu ophezukonke azenzile kimi. Uba uhlandisana uNebukazari. Le ncwadi ayibhalwa ngoDaniel abhanya ubani? uNebukazari. Ukuthi phela wayibhala ngase emhleni yabani? kaDaniel. 3. Yeka ubuningi bezibonakaliso zakhe namandla
ezimangalisayo namandla nezimangaliso zakhe. Umbuso wakhe ungumbuso ongunaphakade, nombuso nokubusa kwakhe kungokwezizukulwane. 4. Mina Nebukezari ngangihlezi ngokuthula, ngatamasa endlini yami yobukhosi, ngase ngibona iphupho langethusa. Imicabango embhedeni wami nemibono yekhanda lami yangisabisa. Ngalokho ngakhipha isimemezelo sokuba kulethwe bonke abahlakaniphileyo baseBhabhele phambi kwami, ukuze bangisize bangazise incazo yephupho. Zase zifika izanuse nabathwebulayo namakhaladi nabahlola imihlolo nabatshela iphupho, kepha abangazisanga incazo yayo. Kodwa ngasekugcineni kwangena uDanyeli phambi kwami, ogama lakhe lalinguBhelitheshazari, njengegama likaNkulunkulu wami, okuye umoya wawonkulunkulu abangcwele. Ngamtshela iphupho ngathi, Bhelitheshazari, wena nduna yezanuse, ngokuba ngiyazi ukuthi umoya wawonkulunkulu abangcwele ukuwe, nokuthi awukhathazwa mfihlakalo. Ngitshele imibono yephupho lami engilibonile nencazo yayo. Yayinje imibono yekhanda lami. Ngisembhedeni wami ngabona, bheka, nanko umuthi phakathi komhlaba, nokuphakama kwawo kwakukukhulu. Umuthi wakhula waqina, ubude bawo bafinyelela ezulwini, nokubonakala kwawo kwaze kwaba sekugcineni komhlaba. Amaqabunga awo ayemahle, nezithelo zawo zaziziningi. Kukhona kuwo ukudla kubo bonke. Izilwane zasendle zazinomthunzi phansi kwawo. Izinyoni zezulu zazihlala emagatsheni awo, nenyama yonke yondliwa kuwo. Ngabona emibonweni yekhanda lami ngisembhedeni wami, bheka, nanko umlindi ongcwele ehla ezulwini. Wamemeza ngamandla washo kanje, wathi, gawula umuthi, unqume amagatsha awo, uvuthulule amaqabunga awo, uhlakaze izithelo zawo. Izilwane mazisuke phansi kwawo, nezinyoni emagatsheni awo. Nokho shiya isiqu sezimpande zawo emhlabathini, sinesibopho sensimbi nesethusi. Ohlanzile ohlanzini lwasolwandle, simatiswe ngamazolo ezulu. Isabelo saso sibe nezilwane zasetshanini komhlaba. Inhliziyo yakhe iyakuguqulwa ingabe ngeyomuntu, aphiwe inhliziyo yesilwane, kudlule izikhathi eziyisikhombisa phezu kwakhe. Kunqunyiwe ngezimemezelo sabalindi nangesiyalezo sezwi labangcwele, ukuba abaphilayo bazi ukuthi ophezu konke ubusa imibuso yabantu, ayinike amthandayo, amise phezu kwayo ophansi phakathi kwabantu. Leli phupho ngalibona mina Nebukezari, wena Bhelitheshazari, yisho incazo, njengokuba bonke abahlakaniphileyo bombuso wami bengazi ukungazisa incazo. Kepha wena ungakwenza, ngokuba umoya wawonkulunkulu abangcwele ukuwe.
khona uDaniel ogama lakhe lalinguBhelishazari wamangala isikhashana. Imicabango yakhe yamesabisa. Inkosi yathatha yathi, "Bhelishazari, iphupho nencazo makungakwesabisi." UBhelishazari waphendula wathi, "Nkosi, iphupho malibe kwabakuzondayo, nencazo yalo kuzo izitha zakho. Umuthi owawubonayo owakhula waqina, ubude bawo bafinyelela ezulwini, nokubonakala kwawo kwaze kwaba sekugcineni komhlaba. Amaqabunga awo ayemahle nezithelo zawo zaziziningi. Kukhona ukudla kubo bonke. Ozilwane zasendle zahlala phansi kwawo, nezinyoni zezulu zakha amagatsha awo. Nguwe Nkosi, okhulile waqina, ngokuba ubukhulu bakho bukhulile, bufinyelele ezulwini, nokubusa kwakho kuze kube sekugcineni komhlaba. Njengalokho inkosi yabona umlindi ongcwele ehla ezulwini ethi, gawula umuthi uwuchithe, kepha shiya isiqu sezimpande zawo emhlabathini, sinezibopho sensimbi sethusi ohlanzeni lolwandle. Simatiswe ngamazolo ezulu, isabelo saso sibe nezilwane zasendle, kuze kudlule isikhathi esiyisikhombisa phezu kwaso. Nanso incazo, Nkosi, kuyisimemezelo soPhezukonke esiyehlele inkosi yami inkosi, sokuthi uyawuxoshwa kubantu, inhlalo yakho ibe nezilwane zasendle. Udliswe utshani njengezinkabi, umatiswe ngamazolo ezulu, kudlule izikhathi esiyisikhombisa phezu kwakho, uze wazi ukuthi oPhezukonke ubusa imibuso yabantu, ayinike amthandayo. So niyayibona le, so la uNebukadnezar uyiphuphela yena iphupho elimayelana nempakamo yakhe, ukuze athotshiswe, afundiswe ukuthi cha, uJehova ngokunikeze lo mbuso lo angamandla akho, kodwa kungamandla kabani? KaNkulunkulu. So thoba, uthobele uNkulunkulu, wenze intando kabani? KaNkulunkulu. So amaphupho-ke asifundisa izinto eziningi ezahlukahlukene. Udiphenda ukuthi uNkulunkulu yini into afuna ukukufundisa yona. So nemimoya-ke iyakwazi eminye ukuthi imanipulate, ifike kuwena ngamaphupho, ikwazi ukuthi untshontshe ube yisatanist, yathuthejwe ngani? Ngephupho. So kuningi okwenzekayo ngamaphupho. Ingakho iphupho uma uliphuphile ungarelaxi nje. Bonke abantu engifunde ngabo la eBhayibhelini esuka kuGenesis 40, sifundile ukuthi iphupho wathi malifika kumphathi izitsha nawumpheki izikho, bathola ukuthi bavuka ekuseni bekhathazekile. Kanjalo sifika kuNebukadnezar, avuka ekuseni njani? Ekhathazekile. Ukuphupha iphupho awuphazilishe ingqondo yakho, kukhathaze, uze ukwazi ukuthi uthole incazo. Uma ungayibuzanga kumuntu, khuleka kuNkulunkulu, uNkulunkulu-ke akuphe incazo. Akusho ukuthi umuntu okholwayo ungakupha incazo, nomuntu ongakholwayo uyakupha incazo. Omunye umuntu wehlelwa umoya ngesikhathi sempi kaGidiyoni. Ngiyakhumbula uGidiyoni kwathi-ke behleli bekhempile bezolwa noGidiyoni no-Israyeli. Waphupha iphupho, waphupha inkemba. Wathi uma echaza indaba yeqebelengwane, wathi uma echaza eyichazela uza kwabahleli naye, wathi yabona le qelo ngade ulibona, inkemba yaGidiyoni ezodla lesizwe sikusona. Sachaza umuntu ongakholwa, kodwa ngoba umoya kaNkulunkulu umehlelile ukuze uzochazela iphupho lakho, ukuze uzothola ukuqonda nawe usabuluke ingqondo. So injongo kaNkulunkulu ngamaphupho ukuthi uNkulunkulu wayefuna ukuxhumana nathi, wayefuna ukusazisa, wayefuna ukuba-ke asiyale nala sigeja khona ukuze akwazi ukuqondisa, wayefuna sibonane naye, wafuna siqonde izwe esoya kulona uma siphuma enyameni, nokuthi kunjani uma usuphuma enyameni. Yila khona uthetha khona ukufa uma uphupha. Otherwise
La oyibona khona ufile ingosuku lo obusufike ngalo. Uyobona umzimba wakho ila usuku oyobe usufike ngalo. Kuningi-ke abantwana bokukholwa engakuchaza ngamaphupho, kodwa lokhu kuwumphako wosuku. Kuwumphako uma ungawudla bese uphila ngawo, uhlale njalo uphila kuwona. Ngoba iy'nkundla zokuxhumana izinto ay'deletheki. Ungabheka lapho ufake i-storage sakho, ufake u-U_S_B, ufake kephi, nezwi laNkulunkulu lohlezi likhona njalo. So, kuko konke asiqonde into eyodwa ukuthi uJehova uyasithanda. Kukho konke asiqonde into eyodwa ukuthi uJehova unjani? Uyasithanda. Akafuni nanoyedwa abhubhe. Yingakho-ke leli thuba esilitholayo kuyithuba lokuba siphenduke, senze kahle sisaphila ephenduka ucele intethelelo, ngoba la ila akwazi khona ukuphenduka, ngoba ngale kwethona akunakuphila.